Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyafisa ngathi ngiyabaleka kukhanya. Kodwa manje angikwazi ngoba akwazi nokudlula amehlo ngibuke emuva. Amen. Ngiyanibingelela abazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu sivukile. Ukuzwe ubone mhlawumbe uma ufika emzini womuntu ufika ngathi ungaqoqa. Ngiyafisa ngathi ngingaqoqa naye la endlini bazalwane. Amen. Imvume yakho. Mphathi ohlelo. Ngicela abazalwane sisondele phambili. Amen. Ngiyafisa nje ukuthi uSunday school ahlale nomuntu omdala emuva abadala bese phambili. Sengiyaqoqa ke bazalwane. Amen. Ngiyacela nala phambili khona ihlale engenamuntu. Uma unengane usale ngemuva, uma ungenangane uze ngaphambili. Ngizolinda abazalwane nazi ihlale isakhona. Ngiyacela. Azigcwale ihlalo beze abazalwane phambili. Angikholwa abazalwane ukuthi ukhona othe ngizofika ngihlale eminyango. Amen. Mesuke ekhaya ngoba nakwakhe umnyango ukhona. Ngiyakholwa ukuthi sonke besize enkonzweni, masize enkonzweni size phambili. Asizokuzwa imibuzo bazalwane ukuthi usungacasha. Amen. Size enkonzweni, size ebukhoneni kaNkulunkulu. uNkulunkulu mayengaqhamuka ngala, kusho ukuthi wena uzumthola, yayibona leyo nto. So asibe khona, sibe ngaphakathi. Ngiyabonga singugogo so ngisho konke okufika enhlizweni. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Bazalwane uma siza ebukhoneni baNkulunkulu siza thina sonke uqobo lwethu. Lethe yonke into yami. Lethe inhliziyo, ulethe umphefumulo, lethe umzimba, ulethe amalunga onke omzimba. Konke lokho khona unembeza bazalwane. So unembeza kube wona ke okhaliphayo. Uthe undodakazi obemila wathi ngicela ukubonelelwa ngokuthula. Uma ngabe uze nesicelo esithize kuNkulunkulu kufanele ukuthi unembeza noma indlebe yakho kamoya ikhaliphile. Ngizobingelela abazalwane ngoba myeni okwansibande ngidabuka ngapha ngaseSwazini ngaganela ngapha kwamaphumulo ngatholwa inkosi uJesu ngakhula ngiyintombazana nje yasemakhaya ekhuliswe ngokukholwa kodwa ingakholwa. Kodwa ke uJesu uye akanakho lokho. Ukhule emzini nje onganakekile kodwa inkosi uJesu yabona umuntu yamthintitha yambeka endleleni yaqondisa inyawo. Ngiyazama ke bazalwane ukuhamba ngokuqonda. Kodwa futhi ngiyakukhulekela ukugayidwa. Ngiholwe, ngilidwe umoya oyingcwele. So uma ngila inhliziyo yami iyathinteka kakhulu. Ngibona ungathi asazi ukuthi siyaphi. Ngibona ungazi ukuthi sizile nje ngoba kuthiwa asize. Isikhathi bazalwane siphelile. Ngendlela isikhathi siphele ngayo mhlambe ngeke sifike emakhaya. Mhlambe sizofika emakhaya. Kodwa isikhathi siphelile asingadlali. Ake sizame ukungadlali. Ake sizame uthi noma uwedwa uyazi ukuthi ngike nje einsukwini ngaba nento yokukhonjiswa impilo ka lo mama owabona uJesu ethempelini emncane. Ubani uAna akusiwana uAna. So ngibukisa ukuthi lithizwe kaNkulunkulu wayekhonza ethempelini. Then ngiba nombuzo ukuthi kuyini ukukhonza ethempelini? Kuyini nje? Bese ngivele ngivezelwe angazi noma umbona noma ingqondo yami. Ngivezelwe lo mama uhamba ekhuleka, methatha isihlalo esibeka la, uyakhuleka, athintithayo, uyakhuleka. Kodwa ukhulekela phansi akamemezi. Bese ngiyabheka ukuthi siyamkhonza yini uNkulunkulu uJesu Kristu.
Yesu Kristu inkosi.